abafana msena ngabo manje ngifunele nontanga yethu ngitshela laba abafana sengimdala kibo ngifunele nontanga nina benkosi nina besilo nina bakamdlekombane kulo lonke lika Mthaniya kulo lonke lika Phunga noMageba ngicela ukuphinde nginibingelele ngiphinde nginamukele kusona stage esikhulu ku YouTube imlaba media nibingelwa mina ke futhi umfowabo nkeshenkeshe selokunjalo nje siyazi ukuthi ekushaya leso sikhathi sonyaka sokuthi ke amaqhawe ngamaqhawe akhipha ama-album akhiphe nje ujulodwa akhipha ulozola akhipha amanonodwa siyazi ukuthi umfowabo Dlamini phansi lena emsinga usicebi Inkosi Yamagcokama siyamazi ke ivula indlela ukuthi ke aligeja alishaya iceli malikhipha i-album lisheze likhipha yona ingoma enenkosi phakathi siyazi ukuthi Inkosi Yamagcokama nakulonyaka izokhipha i-album yakhipha ke enye i-album kodwa engesiwona uMaskandi yakhipha i-EP engesiwona uMaskandi kulokho nje ngamanje izokhipha ke i-album kaMaskandi isihloko kayikasikhiphi ukuthi isihloko sithini kodwa izophuma ngomhla ka-3 December ngomhla ka-25 November izokhipha i-back cover ngomhla ka-29 November ikhiphe lapha i-front cover kukhulu ke singakulindela ngoba mangithi ngiyichecka i-caption yayo ipost ithena sekunjalo Inkosi ama-date iyodwa kuzomela nginisethe ngayo kuqopheke umlando omusha siyazi ukuthi insizwa ke lena enganqeni ukulanda ingoma noma hip hop noma ingoma yayo lapha i-house noma yepiano ishintshe iguqule kamnandi ufudumeze kamnandi phethe enye ke i-microwave lensizwa ingoma yayo zibe mnandi kakhulu ke yabona le ngoma ethi ngikusethe ngiyasola ngathi nakule album mhlambi ingasibe khona kodwa sina sizohlala estopini silinde nje ezemnothweni hlala nami ngihlale nawe ke udlule nje ngo like no share no subscribe kumlaba